Awu kodwa nawe mfoka amanyathi mfowethu. Ngicela ukukusola izwe libuka. Noma ngabe nizweneke nomuntu ekhaya. Hawu kodwa bafowethu. Hawu uNkulunkulu wami. Usungavuma impela ushwi. Angene kwiposter. Thu yoshaya live. Cindezela ingane yakho bagubane. Asikwazi la kuba ngayo. Sina besijabule ukuthi ndawonye bafowethu. Ukuthi impela yena akabonakala ukuthi akayilutho, akafele ehlathini, adliwe amanqe kwatholakala isidumbu sakhe. Awu bafethu manife bafethu. Manife okwangempela bafethu. Hayi bafethu ke icala leli. Icala manife bafethu. Bengafanele nivumele lento. Nawo manyathi ngiyakusona mfowethu. Noma ngabe nenzondo engakanani uyibhekise kumuntu ekhaya. Bengafanele uyivumele lento. Bengafanele uyivumele lento. Ikhathizwe lento bafowethu. Ikhathizwe. Angikwazi ukuvumela isizwe samabhinqa mina, isizwe samabhinqa siqhatheke. Khuzana uyivuma kanjalo ukuthi umthande nangabe khona for the first time in history yempucuzeko esayikhanda uvume ngabe wamfucelela nomngakho yini ngoba nibange lutho nje umgqumeni nomshengisene kuba behlala bekhona ndawonye ingane zoma bonke laba bacula badume kangaka bakhandwa zingane zoma hayi kulungile azife nje die natural death. Hulumeni uvuma kanjani ukuthi sisebenzise imali yakho yabakhokhi bentela kuzothathwa inyaza nazi ngamza ukuthi project ngizomthatha through khululekane nje kusasa siyahlangana uzothatha through uqala ngocommissioner ngcono ngoba ucommissioner waziMdali basebenza under oath basebenza ngesifungo sokuthi bawufala kufakho umphakathi yabo kufala kufakho umphakathi akho umcimbi waphasisa ukuthi wenzeke amabhinqa uyophenduka imasaka.